usokunye ukuthi cash kanti uyephi njengamanje sila come on. 5 kg ongiqedelayo ngawuthatha omunye umzesitenga ade ugrilla abalaya nakini ngiyoze ngifike shaqhasha amarabi ngitshela yaba maseziza ngasenyameni ekuzungenzela ukuthi ngitshela shaphuma amarabi ukadezela ube nenyumono kuphethe bonye ngesando mina kabi ukhakhaya qome phansi ngeqolo isikhathi eside wanqaba nenyama nje akube sekuphelile ngayo shaya nje shaya ngizomdlule ngisho nakamakhelwane ngiyifuna inyama nje ububona ngidla nje esemzini yabantu ngingazikazi ukuthenga nenyama nezikhona ngiyaniphuca nonke inyama ngidle ngishiye ethu amathambo engabe bikho futhi yobe kumbono ngalokho ngoba into engiyithandayo like it for the dancing ngiyadla njalo kodwa ngiphosa amathambo khona lapho ngithi wadlela amathambo noma amunyu futhi niwagwinya ngiyabuya kusasa ngizodla esho futhi nenkingi awufuna ukubeka umbono esho ngibe ngumlolo utshumentshu lomkhonto ubhuqe uphuma ngale uphuma nengingile endala siyashwabana ene AIDS ulaye